Welcome back once more bafethu kuyona channel. Welcome back to Jeffrey Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe, don't forget to like this video, don't forget to share ivideo ke bafethu ke as well. So guys, kunodaba ke engithi ngikudlulisele lona ngempela ezinye izinto ke ziyezithubuse ngoba awuzungazikholwa uma uzibona ngempela ke on social media noma uma uzibona nje ku internet, especially ke izinto ongeke wayitshela ukuthi ngempela zingenzeka. Uyazi ngihlebele ke kunodaba engikuphathele lona oluthinta ke kubangwa nje iWi-Fi, irouter futhi nakhona ke uthola ukuthi leyo router leyo eyakho, yabo. Umuntu aze impela akakulimaze ukulimazela ipassword ye router yakho, yabo. Ngiqale ngangayikholwa lento kodwa ngithe mangiqhubeka nalo lolu daba ngathi yazi lento le kupossible ukuthi yenzeke ngoba kunalento ekicasulo, yabona. Uthola ukuthi umakhelwane mhlawumbe ake ngithi ke uhotspot ise umuntu ke omngani wakhe noma ke ekhaya kini nje ake ngithi ke mhlawumbe nihleli nibaningi, yabo. Kube khona labo abakwazi ukuthi ke babe ne-access to i-router ke mhlawumbe yomunye wodadewenu noma yabafowenu, kodwa wena hayi lutho awuna access, awunikwa password, yabo. Abanye abantu ke sekuze kwafika ke esigabeni sokuthi ke kwenye ke indawo lana ke omunye ke wobhuti ke azithole sengxakini la ngenye indlela, yabo. Lolu daba ngilithola kuyisolezwe futhi uma ungahamba uye khona impela ke umuntu ke okwi-internet njengamanje uzofika ulifice lolu daba lolu, yabo. Okay, ngizokuthela lona nje ngoba vele ludatshana oluthayo lube lifishane, kodwa ke uyabona mosulilandelela kahle ke ukuthi kahle lubucayi lunzinyana cause sonke sekumele sizibheke ngempela manje, especially ke kulabo ke abanokunqaba ke nokuxhuma nokuxhumisa noma ke nokuconnectisa ke abantu ke ilentuzana ke kwi-Wi-Fi, yabo, noma ke uhotspot. So into eyenzakalayo lapha ke kubikwa ukuthi lapha kowesifazane ke ugwazwe owesilisa noma ke ngizothi ke ugwaze owesilisa ke ongumakhelwane wakhe emva kokuthi ke kube nengxabano ke esuswe ukuthi ke umgelwa ke unqabe nepassword ye-Wi-Fi kahle ke ye-Wi-Fi router yakhe lapha ke eWaterloo ekuthiwa ke indawo ke lapha ke eSeverelem, yabo. Abezimo eziphuthumayo ke lapha ke abaziwa ngokuthi ke i-reaction unit yakhona ke la eSouth Africa bathi ke umgilwa ke ube neminyaka lapha ke ama-37 nesikhombisa ke ugwazwe ke esiswini, kanti ke ubekade ke opha nje ngendlela ke eyisimanga, uyabona ke. Kodwa ke la makutholakala ke okhulumela ke wabo ke laba bezimo eziphuthumayo okuyiyona ke i-reaction unit, umnumzane Prem lapha ke uthena ke umgilwa ulimale kanzima emva kokuthi ke kwenzeke sona ke lesigameko. Uthena ke ube esegijinyiswa ke lapha ke noma ke elandisa ke enye ke, okay, ukuthiwa ulandiseke wathi ke le ndoda ke ilethwe emahhovisi ke ayo ke i-reaction unit emva kokuthi ke imoto ke iJeep emnyama ke ilayishwe ke ezihlalweni ke kahle lapha ngemuva, kusho yona ke le ndoda kushuthi ke begibele kuyona le moto ya transportwa ke to wona lama office of which becabanga ukuthi ke yila engakwazi ukusizakala ke khona ke kalulu, yabo. Kodwa ke le ndoda le uma kutholakala uma isichaza futhi udaba lwayo lapha isho nje exactly lento kade ngiqeda ngisho ukuthi ke ibe nenkinga nomuntu wesifazane ke mayelana ke nokubangwa kwayo ke indaba ye-Wi-Fi noma ke i-router. Uthi ke umcela ke indaba ukuthi ke ucela ke amconnectisa kodwa ke uyanqaba. I think kodwa ke uyabona manje sekuyela ekuthenini ke wenze i-assumption ukuthi kungenzeka ukuthi labantu bayazana mhlambe wakwamconnectisa before, mhlambe futhi abantu ke abazwana, ngizothi abanokudlelwane laba ngoba angeke uvele usuke lo muntu nje ngoba nako ke umakhelwane noma ke umuntu ngisho umuntu wakini, I'm sure, yabo. Kodwa I think kukhona ubudlelwano obuke baba khona la. Angeke lento siqala ukusolisa ukuthi ke akwazi ukuthi ke engavela nqabe nje nelentuzana noma uvela usukela umuntu oyi-stranger nje, kodwa mayinqaba nokuconnectisa then bese kuba ke nento ethi ayifane naleyo. I think nabo labo ke bakulona ke isolezwe basikweleta ke ukuqhubeka kwayo le ndaba ukuthi ngempela bekumele baqhubeke bebuze ukuthi ke begcile kahle ukuthi ke kuze kubangwe
ke ukuconnectwa kwe router lokhu ngempela ke kusuke laphi noma ke kahle kahle into eqalayo yini ukuthi ke yenzeke le. Anyways bafethu nami ngiyafisa ukuzwa ke imbono yini la kwi comment section. Kodwa ke uhambile ke lokuphuthunyiswe esibhedlela lo mbhemu emva kokuthi ke ehanjisiwe kuona ama office lawa yabo. Asithembe ke usizo ulitholile because ke hayi udaba alubeki ukuthi ke ugcine ke eshonile ke noma cha, kodwa ke ngokuphuthunyiswa kwakhe esibhedlela I'm sure ukuthi ke ukwazile ukuthola ke usizo ngaleyo ndlela. So guys, anyways please do comment on the section down below ngalo lolu daba ukuthi wena uvo lwakho lithini ngempela uyabo. Don't forget to subscribe, don't forget to like this video as well. Danko.